Engicela ukubengelela nguMangotho Sangoma esibulwa ngezinye isibulwa amathambo phatho kwasadla sensimbi. Ngoba sentambe edlize ibomvu zamadoda umtilaje libathatha umanzi olwandle umanzi ababayo. Hayi siyathokoza khehla ngikhona khehla. Ngikhona. Kunento engifisa ukuyichaza la. Uma unelumbo kukhona ilumbo uthola ukuthi kumuntu leyilumbo liyaphila kuye ngaphakathi. Ukhona omunye umuntu ozothi maye ehleli noma makukhona kwenza ezwe kuhamba into kuye la ngaphakathi. Kukhona ilumbo elenziwa ngane ngomoya kube into ewumoya ehambayo. Yabo. Kukhona ilumbo ukuthola ukuthi liphenduka liphile libe inyoka noma libe ixoxo noma libe yini kumuntu ngaphakathi. Yabo. La ngiqonda ukuchaza ukuthi ukhona omunye umuntu uthola ukuthi uzothi mayehleli ezwe sengathi kunebhungane elihambayo ngaphakathi kuye noma kunomoya ohambayo. Kokunye kusuke kuyile ibhungane uqobo lwayo. Kokunye kusuke kuumoya walo ibhungane. Kukhona owangibuza ke wathi mkhulu kuyenzeka ngithola ukuthi lelumbo mawusunalo mase liyakukhethisa izinto noma mase liyakwenzisa izinto ezithize. Yebo khehla. Kuyenzeka thola ukuthi wena unelumbo ngaphakathi. Lelumbo selifunela lona ukuphuza noma utshwala noma selifunela lona amantombazane. Mawuyintombazane kube selifunela bona ini abafana. Ngingisho ukudla okudlayo kuyenzeka ukuthi lelumbo likukhethe thola ukuthi ukudla okuthiza usakudla awusakuthandi. Usufuna inyama kakhulu usufunane nje ukudla nje okuthe phecelezi. Ukudla okuthola ukuthi gcina sekuthandwa yilo lelumbo esuke liphila kuwe. Ngoba lelumbo njengoba liphila kuwe lidla lokudla okudlayo. Yabo. Kwabanye lidla igazi thola ukuthi sebeyancipha emzimbeni sebeyehla kanti lelumbo lidlana kuye igazi. Yikho ke ngithi ke izinto eziningi ezenziwa ngabantu uzothola ukuthi wena unelumbo. Lelumbo wena seliyakucontrola. Yabo. Uma kuyingane encane ekhaya igcine lengane ingasahloniphi ingasanizwa. Kusuke kwenziwa yini yilelumbo ilesilwane sesikwazi ukucontrola lengane. Yabo. Ngike ngithi mina kungcono uhlanya ma kuthiwa nanti uhlanya liyahlanya licosha amaphepha kunohlanya ozothola ukuthi ligqokela uthaya lilapheki. Nalo ke ilumbo uma lifihlile kuwe zibaningi izinto wena ozenzayo ukuthi mawuzenza kusolwe ezinye izinto kanti yilo lelumbo kanti yizo lezilwane ezikhipha kuphi endleleni. Uzothola ukuthi abanye banamalumbo. Lo muntu lona mayishona esibhedlela bamkhombisa into ethize bethi hayi fanele sikuhlinze kunani. Ushaya usuku lokuhlinza mase bemcheka ayisekho leyo nto. Lento isiphelile isihambile kuphinde futhi kuqala izinsuku iphinde futhi imqale phansi lento bethi bayamcheka ikhona lento. Njalo makufika isikhathi sokuhlinza ayisekho lento. Yini iyabaleka kahle lento. Yikho ke ngithi ke kunezinto ukuthola ukuthi uma unalo ilumbo wena uzinake kanti yilo. Abanye uzothola ukuthi banezilwane ethi umuntu isilwane kanti ilumbo. Usesilahlile wasithela ngeenyongo wasithela ngazo zonke izinto wasithela ngegazi wathi uyalahlelwa lutho wasiphumi kanti ilumbo lesilwane lakhelwe kuye. Isilwane esilahlwayo isilwane wena uhanjiswa naso mase siyalahlwa kodwa esingaphakathi kuwe qala esikhishwe eqala sona noma siqedwe amandla sona. Yikho ke beniqonda ukuchaza namhlanje siyathokoza uMangotho Sangoma esibulwa ngezinye isibulwa kamathambo. Phatho khubala isandla sensimbi usigobo sentambo ehliziyo ebomvu zamadoda. Yena sengimangeleke nezabafazi sezikhona inhliziyo ebomvu thokoza.